Nina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva, nina bendlondle nophapha ekhanda enhla nasezansi ey'fundazweni zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Sabingelela le i-Black Live TV, igama lohlelo-ke sithi uthakathwa ngubani. Igama lami Kings Chaka ngokaluqa sizozithi sichaye esishaya empunyeni mfoka amancinza kancane ayidedele intombambi yesokona ubhambatha imhlane yamagwala. Sabingelela kuma-provinces onke akhona seNingizimu Afrika enangaphandle kweNingizimu Afrika. Siyabingelela umhlaba wonke nje jikelele, sanibonani. Sibonga kakhulu support nothando. Sithembe ngaphandle kwenu asikwazi ukuya ndawo. Siyabonga kakhulu ngani zakwethu. Qale-ke namhlanje siza ukuthi sihambele sethu esinaso ngaleso sikhathi siphatheleni uzokhuluma ngani. Mkhuhlane-ke usibambile ngani zakwethu kodwa kasithembe kuzoba right. Asingene odabeni namhlanje siza ukuthi mfowethu osihambele uze ngani makwezi njani. Mntaka baba sawubona. Yebo sawubona njalo. Ngahle kodwa. Hayi ngiyaphila njalo. Hawu awusiqondise lo ukuze sizokuzwa kahle ngakho-ke. Bone-ke nkabi yami. Ake asingelo dabeni mfowethu, ubani igama, uvelaphi kanjani, ukhule nobani kanjani? Igama mina nguNkosikhona Mngoma. Ngihlala eNdwedwe kaSonkombo. Ngikhulele ekhaya kaMngoma. Silokhuze bashona umfowethu wakwazwayo ubhuti. Okay. Mhlawumbe singangena straight ukuthi kungani la. Bekunjani impilo yakho lapha kaSonkomo la ukhulele khona mhlawumbe sithathe usibeke nje. Ingxenye ebidlala ubhuti wakho lo khuluma ngayo ibingakanani empilweni yakho? Ubhuti bekuyena obesebenza ekhaya. Uyena nje akekho omunye umuntu obekhona ekhaya obebheka ekhaya. Uyena nje umuntu besinaka ngoba yonke into besifuna masikhala into manje esikoleni mangihamba bengifonela yena ukuthi sizophuma khona la sizoya khona. Kube uyena ozama imali ayifake mase siyayilanda. Yeah. Yeah. Sithathe usibeke ke bhuti ukuthi ekhaya la ukhulele khona impilo ibinjani, abantu okhule nabo bekhamba kanjani, kuze kwafika la kufika khona manje kade kwenze njani? Cha, impilo kade kahle kusekhona ubhuti lo. Manje umfowethu wagwazwayo. Khona umfowethu megwaza umfowethu. Kwase kuba khona ubaba omncane ovela neqhinga lokuthi njoba egwaziwe umuntu uzobonakala ngombala lo muntu lo. Umuntu mezobonana ngombala uzoyiphindisekelela umfowethu. Uzoya eyogwaza yena lo muntu omgwazile. Uzokusho ukuthi meyiyela uzothi mehlangene nabantu asuke lo muntu amgwaze lo muntu lo. Uma emgwaza lo muntu mase eyashona na. Kanti asazi asichazelwanga kahle, akachazelwanga kahle ngoba naye ubaba omncane wezwa ngabantu ukuthi njobo ingane kamfowenu njobe ishonile nje. Kumele kube nendlela ongayizama ukuze uzothola iphindiselela ngoba phela wekhala ngishela usiyinkomo ekhala uthi Nkosi yami izingane ekhaya sezodlana ngoba akekho umuntu okhona manje okhona. Uyena nje umuntu besimbheli besimngayi nje. Nempesheni yenkosi yami yagogo uyazi ukuthi impesheni ayikho. Yeah. Uyabo. Hayi-ke uma lishaya usuku ahamba kuyolanda umuthi lo mase lande umuthi mase yangcwatshwa kumfowethu. Oh, lento kuphula umlimo mfethu. Lento yokuthi abenzile izobuyela kubona yinto ayishiwo inyanga. Yebo. Oh, ubaba omncane wakho waye enyangeni. Waye enyangeni oyofuna umuthi. All right, qhubeka mfowethu. Uma efuna umuthi ufuna ukuthi umuthi yokuthi njengoba angathi megwaziwe uzobuya eyogwaza indlela ukuze awephindiselela kumele thina simphathise ummese. Uma simphathisa ummese lo mmese lo somphathisa mase egcotshwa lo ntoka le anikwa yona. Lo mmese lo uyiwona lo azobuya eyogwaza ngawo lapha kubantu. Uma lo muntu ogwaza azogwaza umuntu uzogwaza nje umuntu ukuthi kuyihlalele noma abangani bakhe noma ubani mase iyafika lonto mase efika yagwaza. Kanti asazi waqeda ngoba babebabili babebabili uma bebuye emsebenzini sekuntambama uyazi ke emakhaya imoto ziyahluka ubuye ebusuku sekuhwalele mase bayakuvimba abafana bebabili wagwaza lokuqala wathi lo waseyakhuluma lo wesibili wakhuluma base bamphikela laba abanye abantu ukuthi hayi lo muntu oshonile ube right kabi wathi besikade sagwaza umuntu wakasibanibani nalapha futhi nosibanibani lo ubhuti lo uyafika ebusuku engibuza ukuthi wangibulalelani nangibulalelani ngishisa umndeni wami uyahlupheka manje. Kukhuluma bakhuluma lo segwaziwe kamuva. Yebo lo phela uma efika ebusuku ufika ngephupha webusuku lokho ukuthi wangibulalelani ngishisa umndeni wami ngishisa nezingane zami ziyahlupheka umndeni wami uyahlupheka ekhaya manje nje ubuhlupheka nje akho umuntu onakekela. Hayi naye lo athi umfowethu
ube ngixoxela ukuthi uphupha into kanje manje lento isiyenzeka kanje kumina uma isiyenzeka lento ezeyinami sengiyasaba namanje ngizoshona shuthi nami lento nangempela nayo kwagwaza maqeda ugwaza lwesibili wasiphela isikhashana kwakungena ubaba omncane lo ehambe yolanda umuthi uma ngena ubaba omncane kungene komunye umfowethu futhi ayi bayento kulandelana ayi gcina sekuhlangana ukuthi hayi lento lo muntu oyilandiwe lo muntu owufakiwe kanti ngoba ukhona umuntu oyikhulume naye lento yayifihliwe ngoba kufihlelwa abantu abadala kufihlelwa ugogo kuze ngazi ngoba ngeze ayivuma ugogo lonto ngoba umuntu okholwayo sikhulwa ngokusindiswa thina nifihla kanjani into ngoba ngokwazi kwami uma kuzophilwa isidumbu wonke umuntu omndeni uba khona siphilwe phambi kwabo nokunye nenza kanjani ukuthi nifihlela ugogo waye kuphi cha phela ugogo waphuma angisazi kahle ukuthi angisazi kodwa sazama ukufihla umfihlela ngoba sasenza ukuthi engabe ngoba yena wazi ukuthi okwenzekile ukudala uNkulunkulu kwakudaliwe vele ukudala uNkulunkulu lokho ngoba yena uyiphilela ngeBhayibheli okay manje lento uma isiyenzeka useyakhumbula ke lo ubhuti omdala akasebenzi inkosi yami mina hayi mase yakhumbula ethi yazi konje mase kuyobheka uma siyobheka kuyozokuba namanga ayi kuvela ukuthi kunomuntu owahamba ephethe isikhali la ekhaya ubalo umuntu hayi ilokhu le ndaba lokukhulunywa hayi manje into ebuhlungu njengoba sengizingala sekuze kwangena enganeni yami mina ngaba nengane ngaba nenhlanhla ngaba nengane ngina 15 inhlanhla le uma ingane na 15 ayi phela mfowethu ayikho hayi inhlanhla zabanye abantu okay ayi ukuthi ekhaya vele amantombazane wodwa yeah ngoba ngithi inhlanhla ukuthi ngathola umfana okay ingakho ngithi inhlanhla zonke nje izingane nje ekhaya amantombazane gcwele amantombazane umbala umfana babimba manje ingakho ngithi inhlanhla yabo manje umuntu obhekayo ke mayithola ukuthi ukhona umuntu enamgqiba nesikhali uthi cha uyasho futhi kunomuntu ogqitshwa nesikhali kumele akhishwe asuse lo sikhali leso manje inkinga sekuyasabeka ukuthi uzomkhipha kanjani umuntu uzoyo kanjani kuyombiwa bazothina uma khona kuyombiwa umuntu okade washonayo ngoba phela uma kuyombiwa uzothiwa ukuthi sebayathakatha uyabo yilo nto manje sevimbe asazi uzoyisusa kanjani leso sikhali ngoba into ebuhlungu mina sengenza ukuthi esengishayisa ngovalo kule ndawo ukuthi kuhamba ingane yami leyo umfana lo ngebirthday yami mhla ka15 February uhamba ndlelani ugwaziwe na esikoleni yazi lento ibuhlungu ngoba manje uvele wagwaza ingane ezidlala nje avele nje yamgwaza lo le enye ingane zidlalela lento sifana nomkhokha ekhaya uthi nina nanithi nibuyisela okubi kwabenza okubi kodwa manje lento ayisami isiqedile futhi ngaphansi singena ekhaya yebo kuthiwa uma isiqedile abantu sisebenze kubona abantu abamlimazile kumele mase eyosusa lo muntu sosikhali leso manje thina asazanga kahle inkinga baba omncane akabuzisisanga abuze inkinga nawo uswashona ke nabo omncane lo nanso inkinga nenyanga le ayaziwa phela uzosizwa kanjani lonto nansi into esidala inkinga kuthini wayena abantu enyangeni wahamba yedwa khona umngani wakhe nje umngani wakhe lo wemtshelo wasebehamba naye wamyalela yena ke la abanye uyazi ukuthi makushoniwe kumele kube khona ukubanjwa ngapha nangapha shothi nina inyanga naye ibona ngoba sefikile ukuthi ihlala phi ngubana niyazi asazi nanga umuntu oyazi yo manje udaba lwenu lapha ekhaya njengoba nibaningi naziyo kodwa kancane abangazi nina naziyo lithini iqhinga leni manihleli phansi nexoxa lento niplana ukwenza sizazama ukuthi sithole kwabantu ukuthi singenza kanjani ukuze umuntu asuse isikhala lapha khona abathi kumele sikhiphe kwenziwe imbuzi asuswe ngeimbuzi khona abathi kumele kumbiwe isidumbu lapha kumbiwe manje isinesikhashana soyibuza uzombiwa kanjani umuntu bazothina abantu masembe umuntu oswashonayo nansi into manje ubuhlungu impela lento asisazi and siyabona siyaphela impela njengoba sekuze kwabhubha nomntana wakho nje okuyona ingane obuyijabulele kakhulu ngesikhathi ifika emhlabeni ubudlelwane bakho nabazali nomzali noma wayo kahle buthini uyacabanga umuntu eqinisa ukuthi lo mkhokho uyawazi qhamukapi noma naye udunga uzodwini naw ngamtshela nawe uthi wahamba oyobheka wasiyathola ukuthi ngani ihambe kanjani phela bakhona ngathi ingane incane vele kusuka ingane igwazana ingane zincane into engajwayelekile phela emakhaya ingane semakhaya into yaziwa ukulusa indaba nje ugcwayigce into engekho nanso-ke into waseyabheka wayeza ukuthi kunomuntu waseyangibuza nami ngaphelelwa amandla nami phela ngangimthanda umfana wami khona nje ukuthi kwenze into enjena buhlungu yona lento
Kodwa-ke ngamtshela, uma ngimtshela wangikhuluma kabi kubantu. Uthi manje shuthi siyathakatha. Lento esayenza uthi ukuthakatha. Mawangani. Uthi siyathakatha, senza kanjani into enjalo. Yo. Ekubeni isonta futhi. Ngoba phela kusindisiwe lapha. Manje kubuhlungu ngoba uma wengane nje useqhelile eduze kwami asekho kumina. Uma-ke nina nihambela-ke ngendlela enihamba ngayo nihlola kubantu ababonayo, abekho abazama ukunisiza, uma benisiza kwenzakalani? Uyabona umuntu uyafike ezama ukuthi uza nosizo. Afike abize imali engaka, afike ahlole. Le mali engekho, angithi imali ngomfowethu. Siyazama sisidayisa iy'mbuzi. Uyidayisa imbuzi, umuntu afike ayenze lento kuyifanele, kudlula isikhashana, ukale phansi lento iyifanele. Ngoba manje usebuya nakuthina ey'nganeni nabafowethu abanye ngephupho. Lento ekade yenzeka laba bantu laba isiyenzeka emndenini. Nalaba abahamba emndenini bahamba ngendlela yodwa ukugwaza. Yebo. Ukugwaza nje manje into esikhona. Manje siyabona soze siphele sonke shuthi. Babukeli be-Black Live TV emakhaya, ngiyathemba ukuthi niyaluza udaba, niyananela. Umfowethu la okhona ukhuluma ngodaba lwakubo ukuthi kwenzakala nesikhathi kubhubha umfowabo wabhubha ngesikhali, which is ummese. Uthi-ke emva kwalokho-ke ubaba omncane wathatha igxathu lokuthi bahambe baye enyangeni eyathi izobuyisela okubi ngokubi imphathisa ummese. Yangasho-ke inyanga ukuthi mayeqeda ngalaba abantu abamgwazile kofuna avalwe ukuze angabuye ekhaya. Njengamanje engathi umkhonto usugwaza ekhaya, bayabhubha bayaphela. Kumanje usosizini lokuthi ingane yakhe ayithanda kakhulu engomfana isize yahamba emhlabeni ngenxa yaso lesikigaba lo mkhokha okhona. Asazi kuphawula kokuthini masibhala nawo siza ukuthi into enjengale bangahlabezana nayo isuswa kanjani ngokosikompilo lwakho, yenziwa kanjani. Uyayazi niyona into efana nala ngoba nathi iy'ndaba esiy'shwamayo lezi esizizwa ngabantu ezinye zazo esingakaze saye-experience, asikwazi ukuphawula kakhulu. Mhlawumbe sozwa nabalaphi bendabuko esibaziyo ukuthi ikhona into enje, uma ikhona ilanyulwa ngani na. So mfowethu, nina nathakatheka ningaqonde kuthakatheka. Kunjalo nje. Njengamanje niguqwa umkhokha ekhaya ngenxa yento enaningayazi. Uyabona nje asikwazi nokuyisusa ngoba manje laba bathi kwenza umsebenzi, asiwenze umsebenzi basindisiwe thina. Yabona nje amadlozi thina sobiza ngedimoni. Manje phela umuntu osowafayo. Manje asikwazi kwenza into enjalo ngoba phela inkolo ihamba phambili la kuthina ekhaya nje. Iyona ndlela niphila ngayo ekhaya. Umkhulu nje weyilokhuzo wesindisiwe wengumfundisi. Futhi ubaba waba umfundisi. Manje asikwazi. Njengoba uyabona-ke mfowethu ukuthi indaba yemfihlo iqhamuka nemiphumela engemihle. Njengamanje nihlale phe kwemfihlo yokubhila isidumbu sikamfowenu bengazi abanye abadala ekhaya. Waphinde naqhubeka nemfihlo noma sekufa abantu bakini until kuze kufike enganeni yakho kuma kuzwela ukuthi lento inenkinga phakathi. Mhlawumbe khona abanye lapha ekhaya abahleli ababukele abafisa ukwazi ukuthi njengoba kwahamba iy'hlobo zabo nani nani, iyinto enhle ngokwakho leyo ukuthi ukubhila isidumbu. Cha, ayikho inhle, ayikho inhle ngoba lento igcina ilimaze nina futhi egcineni. Ayikho nje into okumele sibekele kuNkulunkulu nje kuphela sithi umdali uyena owaziyo. Yonke into okuhle nokubi kudala uyena. Ilokho nje engakusho nje kuphela ukuthi umuntu makwenzeka into embi akamukene nje kuphela mase ekhuleka nje ethi uNkulunkulu uyena uyaziyo ngoba ubuhlungu. Yabo mase kulimala abantu bakini uwazi. Into ebuhlungu ukuthi ngiyazi. Ngenxa awazi. Uyabona nje ukushawa induku owazi ukuthi nawe futhi uyabuka ukuthi le nduku izongishaya nami. Ngiyazi. Manje awazi uzoshonaphi ngoba angazi ngenze njani yabo ngixakekile impela ngisazi. Mfowethu, niyakholwa ekhaya, right? Yebo sir. Niyabhilivela ekutheni umthandazo umakhoya? Yebo. Pho why ningawusebenzisanga ukuvika lesimo? Anuthembi kangako? Cha, ubaba omncane wengasonto. Wayengasonto but nanisele niyasonto and uthi wena umthandazo niyawuthemba. Nike nawuzama kulento noma mhlawumbe anikaze niqala niwubona ungasebenza kulento. Sesizamile. Sesihlulekile. Phela inkinga kuthiwa induku yasekhaya elapheki. Nansi inkinga. Into uyabona nje nami singaqala ngiyazama uzwa izinto zamadlozi yabo. Ngoba kuthiwa nje induku yasekhaya into eyidlozi. Yabo into mayibhede edlozini mabesho. Mayibhede nje edlozini kuthiwa nje ayilungi. Ngoba leyo nto leyo idlozi kuthiwa ilona likuphethe.
Mina-ke ngikholelwa kuNkulunkulu, idlozi ngilibiza ngedimoni, kodwa sengiyabona manje into ekhonyana. Manje elakho lokugcina-ke uma ukuthi mhlampe ufuna ukusizakala la ngale nkinga le, ucabanga ukuthi iyiphi indlela elula ukuthi usizakale? Eyi, eyi, sengizama khona lokhu kwedlozi manje sengizamile ngibiza inyanga, nazo inyanga asikholelwa kuzo vele inyanga, kodwa siyazama. Sesozama khona lokhu kwey'mbuzi, lokho abakubizayo lokhu ukuthi sibize amadlozi, sokhuluma sokhuluma kanjani umuntu osengekho thina sibize abantu abasengekho. Sokhuluma kanjani into enjalo? Khuluma nembuzi, sibulale isilwane sikaNkulunkulu, sibulale into eyenziwa yithina ngamabomu sazi. Eish, hhayi angazonze ngixakekile nje, yabo nje ikhanda lami lisangene nje manje. Phithene ngempela ngazonza kanjalo. Mina ngiyasola ukuthi nawe uyadinga ukululekwa somehow. Eyi, kuyadingeka impela manje, eish, yabo nje mfana wami madoda akithi, undodana. Ngaze ngambiza ngathi uNkosi, Nkosi yamangoma. Inkosi enhle kahle kahle. Kodwa mase nginqamule ngithi Nkosi yamangoma. Uyabo? Ngoba undodana wami wokuqala. Ngimbiza ish angazi. Mangoma. Ish, angazi ngithini, angazi lolu daba lubuhlungu impela. Ngixakekile. Mfowethu, asibonge kakhulu isikhathi sakho nethuba, sithemba ukuthi mhlawumbe nathi masingenelela khona kuzokwenzeka. Yebo, ngiyabonga kakhulu baba, engathi ngasizakala impela. Yangazi. Inqobo uma ngabe nenza izinto emakhaya enzani isiqiniseko sokuthi niyayiqonda zonke zinjengoba zinjalo. Uma khona la ungatholi kahle khona ubuze ukuze ungayitholi usugaxele odabeni obungaluxazulula kusenesikhathi. Le Black Life TV umsebenzi wethu ukufundisa nokuqwashisa nokuzwa iy'tori zabantu njengoba zinjalo. Singabajaji kodwa sibanike ithuba abayikhulumele bona bese siyeza ukuthi bathini. Igama lohlelo libuza ukuthi uThakathong ubani? Igama lami King Sichaka. Nisale kahle. The Black Life TV.